Sesifikile ke kwahlabisa eZululand. Sibizwe lusapho lwakwamtshali elusolekele ngubhuti wayo. Remember, our mission is simple. It's to give your loved ones a dignified burial xa nina ningenawo amandla wayo. Jalicinge balika lakhe. As much as umphakathi walapha is keeping those traditions and cultures nezithethe zayo ezisakhula nazo, but at what cost? Masibe sidibana nawo. Usiphelelwa kamtshali Sibongo. Isemakhaya ami la engikhona njengamanje, but ngihlala eDurban full time. Ngoba ngila ngizofihla ubhuti wami. Bengibeza ngomalume wengane because bekumalume wengane zami. Bekuwumntwana nje o-straight, nje ongenankinga, okhuthele, uthanda ukupheka ey'ntombazane. Benomsebenzi nje ewumfana kodwa benza umsebenzi wamantombazane. Bepheka nje phakwe kudliwa, athatha iwashinga washa ayine wonke umuntu. Mina ngangiyibiza ngokuthi ingane etotosekile ngoba wayengakwazi ukuvimba inkomo nokwenzani, kodwa uyazi emabhodweni la ngimthola emabhodweni hawu. Laba abanye bebehutshwa bey'komeni ukuthi hayi kodwa nawe kanti bembiyibiyelwa ogogo bakhe la omalumekazi ngenxa yokuthi bekhonza ukwazi. Besihlala sonke endlini eyodwa ekhaya, so kwase kuba khona ingxabano ebakhona phakathi kwami naye. Besibanga kahle kahle ngathini umuzi because yena ubekathi yena kukwami la mina umfana, mina ngiyintombazane ngihambe ngiyohlala nobaba wengane, so ngase ngibona ukuthi no akuyona indlela yokuphila le. Ongqona ngimshiye nawo lo muzi athi owakhe, mina ngihambe ngimqashweni. Uma kwami ngiphumile ngahlala emqashweni, so mengiphuma ukugula kwavele kwawesi kakhulu ongakuthi ubesebhojoziwe la eswini esegaga ngesikhulu. Kuzwakaleni kwakhe sethathwe umakhelwana walapha behlala khona, bemfaka esibhedlela. Ma efika uThulisiwe gijima ethi esibhedlela uyombona, kwatholakala ukuthi hayi vele uphethwe isifo sesestage bephethwe icancer. Ya imphathi isikhathi eside ngoba kusukela ngoJanuary ibilokhu imudla kancane nanokuthi ube umuntu oneyimfihlo ongangokuthi impilo yakhe nje ukuthi ubeyisima kanjani. Ngeke ngize ngikutshela ukuthi ngithi hayi ngibafo nangumuntu wakhe ngithi cha ayenze indlela ngani angimazi. Ubesaba ukuyovela ebhedlela, ubesaba ngoba ikhensa yakhe ibisobala ibingafihlekile noma ibisesithweni esibucayi esibonwa uyedwa, kodwa-ke akangakwazi ukuthi aye ebhedlela kusenesikhathi. Kwafika osisi la engangihlala khona futhi sagejana bangangifica, so bengilo bengifonela bengincenga ngithi mina akusizi ukuthi ena ngibuye lo muntu loyo nina nithi okay yes uyagula ngiya-understanda ulele, but mengifikile uyavuka donsa ummese angijahe ngawo. So mina mengifika mekuthi ngiyafika lapha ekhaya ngizofika ngibize umakhelwane ngingene naye endlini ngoba angithandi ukuthi uma ngabe sekwenzeka inkinga kube sengathi mina ngimlimazile. Kodwa-ke ngigcineke sengikudlulisa lokho ngesimo sokuthi ngiyabona ukuthi ekugcineni udinga mina. Ngaqhubeka ngaya ekhaya-ke ngilo ngiyombheka-ke kwaze kwafika isikhathi sokuthi-ke nami sengiyabona ukuthi hayi sekuyamenela. Bese kukubi kakhulu ngoba nabantwana bathi hayi ngisho endlini bekungasangeneki. Esefakwa ipayipi la ayisetoilet angalo bayamsendlini. Kwabonakala ukuthi hayi kuyadlonga ukufa bambuyisela. Uhlala iviki elilodwa wahamba. Isifo ukuthi kwakusifo sini babetshela nje ukuthi uyagula impela. Egcine bese bengitshela ukuthi sekukubi kakhulu. Emvana kwalokho akasekho. Ngifisa yonke into yakhe ibe right, ihambe kahle. Ngimkhululile nje angisekho lapho ngamanje, akusizi ukuthi ngilokhu ngimbambele inhliziyo, akusizi.
Uma sethule phela-ke kube usisi-ke obese mina umasingcwabisane bengingenawo. But benginaye indlela yokuthi uLucky ngimfihle. Ebese ngihlanganisile ngendlela yami. So wafika-ke usisi ngosuku uLucky wayeshona ngakho umhla ka-4 June loyo. Ngoba sahlangana endleleni ngangiyolanda ingane esikoleni. Sahlangana endleleni-ke wasethi ngathi mengimchazela indlela engizomfihla ngathi akayizwa leyo ndlela ngasethi ayi sisi mawukuthi wena unayo indlela ayi ungenza wena ngendlela yawo wenze wasethi ena-ke uzobe seyake cebo lethu-ke ayokhuluma khona ukuze akwazi ukuthi afihleke. Sanibonani futhi sabona gogo. Uyaphila nokho? Yaphila kusancenganca. Ngiyancenganceka. Thembisa mina ngisuka ecebo labantu. Sizwile nje ngendaba ebuhlungu nehlele la ekhaya. Sathi sifuna nje ukufika sizosiza. So ngifuna nje ukukhuluma nani kancane ngayo uLucky. Okay, uLucky umfana okhulile nje obe ingane esingakaze sibone lutho lubi kaye. So nimbone nini ukuthi bengekho right? Umayelana nokugula. Mina ngathi ngiqala ukumbona ngoApril. Ukuthi hayi ingazi ukuthi akasekho right ngoba futhi nakhona ngizwe sethusa sesibhedlela. Lapho ke bese ku late. Shothi bese ku late ngokuzwa kwami. Walaliswa khona for I think it was 10 days. Waphuma. Bamdischarge esibhedlela. Waphuma ngamlanda wahamba ekhaya. Wahlala nje isikhashana futhi nakhona kodwa ubona ukuthi hayi akathi ngancane manje akasekho mlandi. Sibuzo lezo nsuku esebuyile esibhedlela ngiye kuyena ekhaya. Mengifika ekhaya athi ucabanga ukuthi lezi ngubo zami egcwele igazi ziwashoba. Ngokusho njalo kwavele wathatha isibuko wasiphahlaza edongeni. Weza naso kimi. Futhi ngivele ngimphushe mina ngimphushele embedeni. Ngisuke ngiphuma vele adotse nje ummese omkhulu ongaka. Ethi ngithi ngade ngakutshela ngithi la ekhaya hamba yini oyihlalele ngoba awunasabelo wona la ekhaya. Kwaba usuku lwami engagcina ngalo ukungena ekhaya. Kuthema ke sekumqina futhi kakhulu. Ngamthatha futhi ngamphindisela esibhedlela. Uhlala isikhathi esincane mhlawumbe 5 days if ngaphosisi lapho 5 days ehleze esibhedlela emva kwalokho wasiyashiya. Wayengakhuluma antshela ukuthi kuqhubeka nempilo yakhe. Ube nemfihlo uLucky noma two yamzama manje. Umuntu abexoxa kuyeni beshaya mina aye kumngani wami abekade ekhuluma naye izinto nje zakhe isikhathi esiningi mina bengizwa sengizwa ngomngani ukuthi hayi ubhuti wakho uthi bathi ngiyacabanga ukuthi ukugula kwakhe kokuqala ngoba manje ngiyengizwe ukuthi uma ngabe ugule kakhulu oqala kumele uweluleko uhamba ama-psychologist akakutholanga lokho ngoba igulo oqala wayegula kakhulu njengoba kade egula manje kodwa wakwazi ukuthi abe right survive. Angimbonanga esegula. Ngizwe nje sekuthiwa nje sekuphelileke. Hawu kanjalo nje ngesidumo esingaka sekuphelile. Manje uLucky yena uzolala la ekhaya namhlanje ngoba isinqumo sikusasa nje. No uzofika kusasa. Uzofika kusasa. Kweminye imizi liyalala kodwa isintu sabantu vele sihamba kanje. Njengomntwana onje oyimbuya akalali ngoba ngisho umnini akalalanga. Kodwa nje afike ngena enkodini. Savalelisa hamba kahle dadewethu kodwa uzwazi kahle ukuthi aba kowakho bayofika sesiyobhekana nabo. Naye ke unjalo. Silapha ke njengecebo labantu sizosiza ke bengishilo. So sizohamba sonke ukuya khona lapha simochwari na uyokhetha namabox konke nje nikudingayo to make sure kule celebration inhle kakhulu. Ugogo ngikaza kwazi ukuhamba yena usema ngoba anti siyamazi amadoda esenqamuka kuthini so kuyena sekuwesi cabanga sizohamba nalabo abanye. Okay. So I finally met the family. Sahlala phansi sathetha. What a bunch of strong, intelligent, beautiful women. But seeing ugogo of the house, I can tell why. There was a lot that was not said
xa ndithetha nabo ikhona into ezininzi abazifihlayo ngaphakathi. And I'm beginning to wonder, maybe that's the culture of le ndawo sikuyo. Was Lucky safe enough to speak out about the things that were going on with him? What also saddens me is that a lot of things were left unsaid between uLucky nosapho lwakhe. Siyaphuma ke ngoku siyakhona icebo lethu where they can decide on what to get for Lucky's final celebration, and may it be as beautiful, as boisterous, and as loud as he was. Sambile. Sanibona, ngiyanamukela icebo lethu. Siyabonga sisi igama. Sithabile wakwaZulu. Sithabile. So lovely to see you. Ngilethe abantu bami lapha. Ama-VIP wami. Sicela banakekele. I know you're going to do a great job. I'll do a great job, I promise you. Ladies, ngicela ukunishiya ke lena ke yenziwa nini nosapho lweni. I think it's a private matter. So ngizonishiya ke in the capable hands. Bazonakekela, don't worry. Plus mina sengithembisa ugogo. Yazi that thing. Yeah. Siyabonga. I-regret yami phela ukumshiya Nkosi yami ngoba nami kodwa ngangingena choice indlela ayisenza ngayo kimi, but naye ubonile ngizamile. Ubonile naye ngizamile. So i-team yethu imlandile ubhuti. Samgcina emakhazini ethu ala emtuba. Somgeza simgqokise ebese sikhipha ibhokisi ke sizofika kulona. Kube imba lebhokisi, isiphambano sikhonkolo, ihlelo lomncwabo, isithombe sinikhulisele, imoto yomncwabo. Bese bakhona imoto zomndeni. Okay. Yes. Bese siyalungisa ke sihlobise la kuzoba khona inkonzo. Go black and gold lo bese sodecide. Yes. And then bese kubake ukuthi emathuneni kuzoba khona isetup nakhona. Kuzoba negazebo yomndeni, kube khona umshini ohlisa ibhokisi namanzi okuphuza. Then ekhaya sizoletha itende ilona leli sobe sihlobisa. Okay. Ezongena abantu about 200. Okay. Indlela abesegule ngayo yila bese ngehlisa khona uma ngoba ngithe angifuni ukumvimbela endleleni yakhe amele ayithathe engayazi ngawehlisa umoya yakhe. So ingaphakathi leli la khona. Ngaphakathi leli la khona kuba khona nanomcamelo ke. Lapha phambili. Yes, sibona lo lapha phambili, and then this is indwangu, we call it a satin. Yeah, it's a satin fabric. So yeah, and then bese kuba khona ke nalento engathi isibuke bakhona la ngaphezulu. Yeah, iyona ke bakhona. So this is the inside of the casket. I know kuningi sisi, especially manifuna ukubona ibhokisi. Sengiyabona nje konke nje kuyenzeka manje. Ngasho ngithini ngibonga usisi ukuthi since azi ukuthi umama kasekho ubaba kasekho uyena oye wafika kuthina wakwazi ukuthi afake isandla because bengazi nami ukuthi ngizokwenza njani, ngizoshona phi, ngizothi mengikhala ubani obezongizwa. Ngiyabonga umsebenzi angenzile wona mkhulu kakhulu, ngisula wona amandla okumbonga. Angazi ukuthi yini engaze ngiyenze kuyena ngibonge ngoba ngazi ukuthi ubani obengawenza lo msebenzi angenzele wona omunye obengafana naye. Ngiyabonga kukho konke mina angenzele khona, ngiyakwamkela konke. uNkulunkulu amupha amandla amandisele la asuke ethathe khona. Manje wena inhliziyo yakho ezakho inyembezi Ngikhala kakhulu ekhaya, isikhathi nje babefikile bezongitshena. Mhlambe kuzoba wesi kusasa sengibona because mina bengakaboni, bongisanokuthi maybe kuyadlala. Because ubhuti wami bengihlala naye ngiphila naye angazi. Ngisatshela usisi ukuthi ubhuti wami akasekho. Yena at least wayombona
ukuthi akasimina angazi. Awukamboni? Nje ikhanda lami kuyayidumela nje. Awukamboni? Bengihamba. Uzofuna ukumbona? Ya, udinga ukumbona. So uzombona nini ke manje kusasa? Okay. Yo, bantu basekhaya, you are all you have. Njengomndeni. Bambanani exhasani. I'm so proud of you. I'm really proud. And so usuku lethu lokuqala with the matriarchs sakwaMtshali has come to an end. And I realized something. Bendikhapha nje siphuma ebusuku after umsebenzi wezayila namhlanje is that grief is the loudest when everything is silent. When there's confusion, izinto zihamba phansi phezulu, and you have to sit and realize that you have lost a brother. When everything is happening so fast that when azusiphelele, you realize that you have not even gone to see his body. I also realized that this family has a lot to heal, and I hope this can start that conversation. I also did realize that as the eldest daughter, who is supporting Uthuli when she's holding everybody else's hand? Tomorrow they will finally lay their brother to rest, and I hope that this is the beginning of healing for this family because they truly deserve it. So, bona kusasa. Sanborani, sithini njani? Siyaphila igama lami nguDanki Umalo wase-Itabulethu Funerals. Singajabula ukusiza. Sicela ukuchecka la ukuthi ifamily ingekho abansibonga. Abawamtshali. Siyabonga kakhulu. Sizocela nje abafisa ukumbona ifamily. Kufanele siconfirme ukuthi umuntu wethu uyena yini. Before simfake ihesi, kufanele sithande siyombona kwi-view. So, sibuka indlela agqoke ngayo ukuthi ugqokiseke kahle, ugezeke kahle, and then uyena yini. Yes, kubaluleke kakhulu uma siya review ngoba ukuthi uyena yini umuntu esimthathayo before eyongena kuyeza. Ngiyengizwe phela ukuthi umuntu mengabe ehambe mhlambe umbambe lenhliziyo, kuye kube khona izinto ezingekho right ezenzakalayo. So njengoba ngisengiyokucathi kumele ngibuyele ekhaya nje ngisuka la kumele ngibuyele ekhaya ngoba ngilana nje iminyango ivaliwe icabha ikhiwe lokhu ngahamba ngicasukile. So njengoba ngibuyele ekhaya angifuni ukuyithola mhlambe sengiyambona or ngiyamphupha ebusuku angifuni ukwenze kanjalo or izingane zami mhlambe siyakenyeka kanjalo isikhuluma isithi nangumalume angithandi ukubona lokho kwenzeka. Ngizibona kubuhlungu kungiphathe kabuhlungu ukuhamba kwakhe futhi nokuthi bengayitshela mhlambe uyena ongahamba kuqala kunami because mina ngumuntu uhleze edansela ngibuye ngihambele bengayitshela mhlambe yena sengahamba kuqala bengitshela ukuthi mina uzohamba kuqala kunaye. Ngithanda mzala wami akumini ukuthi ngithi akahambe kahle. Akahambe kahle mzala wami neqiniso lakhe.
nokuzotha kwakhe nokuhlabelela kwakhe. Nje ube umuntu nje onenhliziyo enhle kakhulu. Enozwele ngisho ufikile uzonana akhiphe ngisho ukharo okugcina efrijini. Angitshenele ethathi mntamawa ubandla ubekhaya lethu lambile. Ngithi manje sopheka nje usola la singadlile athi hawu uNkulunkulu uzosandisela. Ngamukele ngithi hayi kulungile akhiphe amnike nje ube right nje yabo nje omakhelwane le sihlala eThekwini isikhathi esiningi ukuthi besifika la bayakhala kakhulu ukuthi abanye babefisa ukuza la ngenxa yokuthi kubudeke la nanokuthi ke lesehlo sehla ke nezimali zingasekho. Sibonga uNkulunkulu zonke nezingceke ezikhona ukuba uNkulunkulu sizoba ofakazi bevangeli lakho. Siyakucela uNkulunkulu nemandla wonke ukuthi usihlengele indlela usiphembele indlela sisazophuma Nkosi siyombeka endaweni yakhe yokugcina. Konke uNkulunkulu silungisele wena. Ngoba uNkulunkulu emhlabathini sesiyoshiya umzimba wakhe. Kodwa kuleli ikhaya osithembise khona sekuphila omunye umzimba kalaphi nomphefumulo wakhe. uNkulunkulu umnini mandla wonke hlala naye. Sikunikela kuwe ke ezandleni zakhe ingcwele. Igama lami uSamkelo ngokamlami Sibongo. UBudlucky bengimthatha njengomzala wami. At the same time ukulengxenye yethu yama Rainbow Nation. uRainbow Nation utholakala la ukuthola khona ama lesbian, gay guys and then bisexual sort of. Bekungelula ukuthi aziveze yena ngesimo sokuthi endaweni bebengekho abantu abakulengxenye akuyona yempilo. Till kuze kufike mina endaweni ngiziveza ukuthi ngiphila kanje naye bese eba umuntu okhululekile. Bengifisa mntaka baba ukukhuluma ngawe izithuba ngalitholanga. Bengifisa sibambisane njengoba washo ukuthi uyafisa yet isikhathi asikuficanga. Mntaka baba la usulele khona ngiyazi ukuthi ngesakubona. Kodwa ngiyathanda ukuthi uNkulunkulu akusibekele. Ngifuna nje uku-check ukuthi kuhamba kanjani, kuhambe kanjani, wena uzizwa kanjani? Ngibonga imisebenzi yasisi akwazi ukuthi angisize ngaye enzele nomfowabo because naye kusamfowabo. Bayafika nje. Ngiyabonga kakhulu yena. And ukhulume kahle kanjani? Ubusapha? Ngisabe nginokuthi nje angikholwa ukuthi uMbafu ungishiye ngempela. Yebo. Manje konke sekwenzekile uBafa akasekho. Uzizwa njani khona manje? Ngakho konke. Sizothatha isikhathi ukuthi Unotshwala. Yo, labashana bakhe laba nalaba basanda kungibuza ukuthi umalumuphi. Kwanzima ukuthi ngichaze ngiyasho ukuthi akasekho uyephi ushonile yini ma ukushona. Ba understand. Yeah. What an incredibly beautiful send-off for uLucky. Usiva nje ngalendlela abantu bebethetha ngaye ngakhona is that he was an amazing person, selfless, loving, engumuntu wabantu, ethandwa ngabantu, ethanda abantu. I know wherever he is right now, he is on a stage in the sky singing so loudly just to celebrate a life worth living. Another that saddens me as I leave KwaXhabisa is that we need to be able to let people be who they are. That is the magic of life, and just celebrate them. Thina ke njengecebo labantu siyenzile indima yethu, sibashiya ngokuthula nothando.